ihlangana ukuthi iphelele noma injani. Doko egayelwe mina leyo. Bathatha bephethe ibhamu. Bayithatha yonke imali 200,000 mfowethu. Hey, asekho mana mfowethu, akasekho mama mfowethu. Undubulile labafana mfowethu. Suze wabuya nale mali wayithola fana. Oh mama besitokofela. Uthini? Wena umlalisa umama ongizalayo nabahlobo bakhe. Hawu madoda. Awusuka nini? Nazintsha zami. Yabo sihlala lentsha. Ekuseni limasanga lentsha le. Hallo. Kodwa besho kusiqeda lapha manje. Ngibesikhoma ngesibhamu. Yes, le. Bafethu. Amoshakala yonke iplan yethu, yonke madoda. Lo muntu lona le plan uyithathaphi le plan lena? Kanjani ukuthi sidwanya impuphu sesididide esinjengalesiya, siqhamuke so sharp, boom, ngepane lamafutha neqanda ngaphezulu. Usweni Vele kwaphela nje. imali. Kodwa ke ngcono ke madoda ngoba ni right niyaphila. Bese ngithukile madoda ukuthi le ndoda yeyishaqile. Lokile bafethu. Ikwenzile bafethu. Kumele sizame isikole bafethu esizoshaya. Otherwise sibuyela phansi bafethu. Phansi. Mina ngiyayisola nayo lentsha. Masinake nganga. Ngizosiginqa. Ya nalokho ingenzeka. Yabona ke lapho igazi lami awukhulumi kamanga. Leyo nto ke le ingenzeka ngempela. Cause khumbulani bafethu. Le amali phela bese sidlile yabo. Ayiphelele. Igazi balichitha befuna le mali. Rupi kulo washintshi lo wasala. Ngesikhathi sithenge ngo200 nelogcina. Sicela usilethele noma mhlawumbe usilethele ibhodlela, ngathi hayi. Wethu ushonile. Engalento. Engizibulala la nje mangayibona. Isongeso imbangela yasuka ngesikhwama semali istokfela imali yestokfela bayithatha kulabo kuhamba bagcina beyibanga leyo mali bekwebhana boda nalo ebathumile kusenjalo kwase kuvela iqiniso kulo wayethunyelwa ukuthi a retrieve le mali ukuthi umzali wakhe lo beyingxenye yestokfela so kwase kuphoqa ukuthi le mali ayebuyisele ekhaya aqede ngayo yonke lento yalobugebengu. Next on Isongeso. Asas. Usiungani ngamunga chaziwe.